Usisi wami akangiphathanga njengosisi. Ungidlela indoda. Waqala walala nobaba, usala nendoda yami. And indoda leyo angiphathanga kahle. Iyona into engilethe la. Angithandi mina lento yakho uthi njalo lokhu mention ubaba mention ubaba. Ukuthi indoda yakho siyishere ke. Sis. Sizawushera. Indoda nawe uzofaka ukuthi naye nobaba wena. Ngeke ngiyenze leyo nto leyo. Udoti. Uma ngenze kuwena ngivele kushaye manje. Phela ukuthi umdala. Awuzame, awuzame. Awuzame sisi wami awuzame. Phela ukuthi ngimdala ngimtshela Izwa ngokusimba wena. Ima sisi uthi wayibuka i-trunk kababa wakho. Lo wayibuka ubaba njalo ephuma ukuyogeza. Ubaba kakumele izinto leyo kumele. Ubhuti wayibona nga wayibona ngani ukuthi ngikwi-truck kababa lo? Waze wayethini maseyibuke wayethini maseyibuka i-trunk kababa? Yes, lo wayibuka ubaba egqoka i-truck. Athi iyampintsha iyampintsha ngisho egqoka amajini athi nje ubaba uyasese iyampintsha seyampintsha. Wakhombisa kona umhalelo. Lo noma wayikhova lo. Yonke lento imayelana nani sisi wami? Imayelana nani? Ngicela ungaziselekho ukuthi imayelana nani. Ngenxa yomfana nje sengathi uzokhipha Usho imfihlo kahle ukuthi yasekhaya. umfana, Into indoda yokuqala yami, ubaba indoda mina yami, ubaba bengingasambuki umuntu kanjalo wami. ubaba Ngibingelele mukele Vumani Film lokhuluma Vumani waluleka umhlaba elinganawo sona madoda le phansi emangozi kuthiwa kakhulu lombuye egcini kodwa ke asikho lapho. Ngibingelele sisi wami ngiyathemba uyaphila. Aphila bhuti wami kunjani? Ah, God is good ku right ngakumina. Into engifuna ukuyazi ukuthi kuhamba kanjani isimo ngoba ubaba wayekumithисile. Isimo kwamanje ngingathi isimo esihamba kahle ngoba yonke into umama njengoba ngithembisile ukuthi ingane uzowondla angayikhiphi njengesisho sababa ukuthi angikhiphi ingane. Wathi umama uzowondla ingane, ingane uyayondla yonke into ihamba kahle angiliboni olubi. Yebo. Sihamba kanjani isimo phakathi kwabama nobaba? Isimo phakathi kwamama nobaba baqhubeka bathandana njengoba bebabantu nje beshadile kodwa umama waba naleyo engaleso sikhashana kodwa manje ngibona ngathi yonke into isi-right. Sisi wami yini eyenza ukuthi namhlanje usibhalele kwiVumani Film ulethe usisi wakho ucele ukuthi sibe naye la? Into engilethe la ukuthi angiphathekanga kahle. Usisi wami akangiphathanga njengosisi. Ungidlela indoda. Waqala walala nobaba, usala nendoda yami. And indoda leyo angiphathanga kahle. Iyona into engilethe la. Ingabe iqiniso ukuthi umdlela indoda yonke leyo nto leyo ukuthi umthathela indoda manje sumdlela indoda after ukuthi ulale nobaba? Angazi noma ngathi iqiniso yini ngoba indoda yakhe angikaze mina ngiyifikele kuyo ngithi ngiyakuthanda iyo eyafika la ngazi kahle ngangazi uthandana nosisi wami and naye akaze angitshele ukuthi yena uthandana nalowo ndoda indoda mabe ngiyibuza indoda iyaphika mabe yena esho ukuthi uyindoda yakhe shuthi iqiniso ukuthi mina ngiyethatha ngithandana nendoda yakhe shuthi iqiniso mabe kusho yena lokho mina bengingakwazi indoda yakhe indoda mangiyibuza ayingitsheli lokho. Nangu sisi wakho sisi wami ngabe uthola kanjani wena ukuthi ukudlela indoda usisi wakho? Ngezwa ngamahemhemu and nami ngayibonela futhi into ekhona. Wazi kahle ukuthi indoda yami ayikho into ethi akayazi. Ubona kanjani? Ubone kanjani wena? Yini oyibonile? Yini oyibona ku WhatsApp? Umuzwa ngabantu ukuthi bathini abantu? Into engayibonela kona ku WhatsApp ukuthi bayajola naye. Izinto abayikhulumayo ukhombisa ukuthi abantu nje ababonanayo. Sokucheck amafoni amadoda. Yilento yenu. Ngabona ku WhatsApp ukuthi nje abantu ababonanayo vele. Ngisho nje ngisho nama conversation abo nje. Abantu vele abajwayelene nje. Okusho ukuthi imina la isilima, usisi wami ungenza isilima khona la. Manje yini yini owayibona ku WhatsApp kahle kahle? Wabonani? Mhlawumbe basendelana ama-heart, basendelana iy'thombe. Yini noma nje hi hello? Baselandelana iy'thombe, ama-noobs konke nje. Okhombisayo nje ukuthi vele abantu abajulayo vele. Sisi wami uyenza kanjani into kusisi wakho into enje? Njengoba ngibe ngishilo bhuti wami sekuqaleni ukuthi indoda yakhe kazisho ukuthi ithandana naye lo. Uyena oqhamusa uzobiza amakhamera la ngazi ukuthi wabizelani le nto besingayilungisa sobabili njengosisi. Sibize yena umjida lo otho wakhe angazi angazi ukuthi mayelana nani yonke le nto ayenzayo. Umjida akaze angitshele ukuthi uthandana naye. Mina ngangeke Kodwa nawe ubuwazi. ngimqome ngazi kahle ukuthi uthandana nawe. Washo ukuthi imina isilima. Ngangingeke serious ngimqome ngazi kahle Ngazi uthandana nawe. kusisi wakho. Mina ngisazi kumele ngithini njengamanje. Awukhombisa ukuthi awuyihloniphi. Indaba yonke into ingimayelana nokuthi angihloniphi ngoba nakho wazi kahle ukuthi mina ngadlo ngulowo baba. Mase sengithola umuntu ongithandayo onginikeza sonke isikhathi wena uzongenza kanje uzongibizela amakhamera la. Sikhona isidingo salento. Ima uthi uyakuthanda yini? Uyasho nje ukuthi indoda yakhe nje wena bungazi ukuthi indoda yakhe. Mina ukuthi indoda yakhe ngizwa ngayo indodakazi ingitshele lokho mina ngazi ukuthi yimi ngedwa indoda umuntu othandana nomi lo wafana. Yena ngikwazi lokho ngiqala ukuzwa ngaye. Wena uma ungaze uyipheje yini ifoni yakho ubone ukuthi kunenamba yakasisi wakho noma uyibone iy'thombe zasisi wakho. Angisiboni isidingo ukuthi ngipheje ifoni sendoda, ifoni yendoda. Angisiboni. Ey'thombeni azikho iy'thombe zasisi wami khona mina. Ukuthi sisendelana ama-nudes usuke enzani efonini kamuntu wami usuke enzani? Awukwazi ukusho njalo ngoba phela nami ngiyakutshela ukuthi umuntu wami lo, indoda yami, eyami njengoba ngikutshela nje. Mina ngisazi ukuthi ngizothini sisi wami. Mina ngibona ukuthi at least kumele simfonele ke ayikhethele yena. Ayikhethele ukuthi asho ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Wena sisi nangu uthi akazi azikho iy'thombe zakho efonini yendoda yakho. Ngabe iqiniso lokho noma mhlawumbe uyayidilisa uma usuka kuyena? Shuthi indoda ake ngenza isilima la. Kuthiwa ngikutshela nje lento engikutshela yona ukuthi iyona. Nina isikhathi esingakanani nina nithandana? Sesinonyaka nje sithandana. Naye uyazi yena usisi lo. Wenza mina isilima la. Wena buwazi ngempela noma nje? Mina ngiqala ukuzwa namhlanje ngaye angikwazi lokho ukuthi yena uthandana noSiphiwe ngiqala ukuzwa ngaye njengamanje. USiphiwe ngazi ukuthi owami ngoba ngamtshela sonke isimo engangabhekana naso ukuthi kwenzakalani kwenzakalani u-1 no-2 uhlanganisa kanje yena wangihlalisa phansi isithanda sami yonke into izoba right njengoba siphusha nje manje ngiyaxakeka nje manje ukuthi khona umuntu and lowo muntu usisi wami igazi lami ukuthi ukwazi kanjani ukuthandana nendoda yami. Ngoba sibanonyaka usenesikhathi singakanani nandala? Sisanda kuhlangana ngoba nami bengisaphuma kulezi nkinga engiphuma kuzo sisanda kuyilungisa izinto zethu kwa right. Sinenyanga nje. Sisi wami ngabe wena mhlambe ububona umshado lapha kuyena uSiphiwe, uSiphiwe igama lakhe? Yebo Siphiwe. Bengibona umshado ngoba ngikutshela nje bhuti wami ukuthi nje njengoba kuwunyaka nje okhomba ukuthi besibe kwinto eyaphambili. Lo nje bengitshela ukuthi nje inyanga into engekho. Yikona nje Vele amajita ayabheja ngokuthi kuzokushada, Yikona nje vele ayabheja ukuthi azokushada. Ayabheja vele amajita azokushada yonke into ungayitshela ukuthi yonke into i-right ngenxa yomjita wakho into asuke kutshela yona. Kanti lutho futhi kuya ngokushiyana ukuthi kuletha into enjani endodeni. Ungangitshela ukuthi indoda yakho niphusha unyaka mina inyanga hlampe si-right kakhulu kunaye. Kodwa but better ukuthi yonke into vele atshelwe, afonelwe atshelwe uma ukuthi kanjani sithola kanjani azotholakala ngayo. Asho ukuthi yena uthandana nobala. Manje sesingawuyiboni yini uyeka indoda? Uyasho ukuthi indoda yakhe awuyiboni uyeka. Wena ufike kamuva. Hayi ukuthi ngithatha amasayidi. Mina bhuti wami angiyiboni ngiyiyeka. Akuyi ngokuthi ufike ngamuva la ukuthi indoda ithanda ba. Mina ukuthi usisi wami ngamane kuphela ugazi lapho. Usisi wa ukuthi usisi wami ngamane kuphela ugazi. Indoda nami ngiyayithanda. Uma ukuthi kanjani asiyishere ke. And mina ngeke ngizwe ngawe sisi wami ukuthi wena kumele kwenzakaleni. Uwabhejela indoda uzongitshela ukuthi ninonyaka kusho ukuthini unyaka? Lapho wena kobhejela indoda yakhe ofika manje. Wena nje uyisidwedwe nje sintombazane. Mina ngisho ngafika manje akukwazi ukuthi ungafika ungitshela ukuthi wenzana nayo nonyaka. Mina ngikwazi lokho mina. Yena wafika ngitshela ukuthi bene ukhona umfana intombazane oyithandana naye. And le ntombazane sebehlukene nayo. Angikwazi ukuthi nawe Wena khona wakholwa leso lokho? sibalo. Ngakukholwa ngeke ngingakukholwa cause Isikhathi lezo ngena ngazi ukuthi nje awukholwa lokho. Ngokuthi ngingena ebusuku. Angiphume ke intatha sisi wami ngiphuma nje ilanga selikhanya kabi. Wena Ukusho ngikwazi nje kwakho lokho. kuthuza lapho. Manje anisho ngoba ninenkinga kanje khona omunye ubusuke wamtshela. Khona Khona omunye ubusuke wamtshela yini ngale nkinga lokuthi usisi wakho ukudlela indoda kanje? Bengisatshele uma kuphela. Njengoba nje kuwe manje uma Cha nesibindi ntombazane yonke into nje usuyitshela umama ngoba nakho umama azi iy'mfihlo zami ukuthi mina ngeke ngenza kwenzakalani kumina. Usuqedile wena ekhaya. Ngiqede kanjani ekhaya ngoba mina Waqala ngobaba usuzoda yami manje. Ubaba sisi wami kodwa naye lazi udaba ukuthi yonke Ayikho into into engiyaziyo. ngadlungulwa yonke into kangasiyona into yami angiyisethile leyana. Futhi nala into oyisethile la. Futhi vele into yakho vele. Awucabangi ukuthi mhlawumbe kuzomosha ubudlelwane benu nosisi wakho lokhu ukuthi uthandana ne-boyfriend yakhe? At least awucabangi mhlawumbe uyishiye ngoba ufike kamuva. Mina ngisakwazi ukuyishiya njengamanje yabo njengoba manje sisabalalisile le ndaba ayisaziwe yimi naye asaziwe umndeni wasekhaya nengisakwazi ukuthi ngiyeke i-boyfriend yakho i-boyfriend yakho yabo njengamanje ngoba ungitshela ukuthi i-boyfriend yakho ilakho nengizoyithatha khona impela Awuyithathe ke sisi wami ke so ibhejela ibhejeleke indoda ibhejela Afana nawe nebhejelayo. Mina ngibhejela indoda unobhejela indoda. Angazi ngiphelelwa amandla mina ayikho enye into engingayenza Azophela njengamanje vele ngoba into engingayenza ko njengamanje ukuthi uSiphiwe asho ukuthi uthandana noba phakathi kwethu ngoba Ngempela kwazi ngoba usosi kuzosiza lokho, ngoba ngoba for nje- sure njengoba njengoba nje uya ngishere nawe, yabo ngeke njengamanje ngishere uyazi ukuthi wena usisi wami Nendoda ngeke sikwazi. Hhayi-ke yonke into isilele ezandleni zaSiphiwe ke njengamanje mina angisenakho ukukhuluma. Anicabangi ukuthi uSiphiwe mhlampe ngokufika kwakhe empilweni zenu, anicabanga ukuthi uzoniqhatha nobabili, mhlampe uyanisebenzisa uyaniusa khona menza uchephisi? Mina cha, ngiboni kanjalo. Uchephisi lapho. Mina ngiboni nje kanjalo. USiphiwe uyangithanda ngenye indlela. Yonke into uma ngithi Siphiwe ngicela ukuthi uSiphiwe uyangisheshisela yonke into ukuthi yabo even nengane yami le engayikhuleliswa ubaba uyazama zonke iy'ndlela ukuthi Ingoba uyazi igcine konke i-right, okwenzekile. igcine iphilile. Umama uyayondla ngazo zonke iy'ndlela kodwa ingane yami wenza sure ukuthi iyathola amaphempasi, ubisi, yonke into nje iyayisethela nje ingane yami. Ukuthi uSiphiwe akangithandi ngizwa ngaye. Manje awucabangi ukuthi mhlambe lento le ingagcina siyenza usisi wakho ukuthi asebenzise mhlambe esinye isandla esiqinile, mhlambe uyazi ukuthi abantu besifazane baye basebenzise umuthi? Angazi, kodwa njengoba sekukanjena nje ngibona sengathi noma yini sengayenza into uma kusakwazi ukuthi asabalalise indaba azongikhulumela unsambatheka la. Uyamblema yini wena? Ngiyamblema ngoba mina bengingakaze angitshela, mina ngazi enye i-boyfriend yakhe la. USiphiwe ngiqala ukuzwa ngaye njengamanje ukuthi ngithandana noSiphiwe. Usisi unama-boyfriend amangaki? Nangithi wazi i-boyfriend. Hayi ngikuzwa ngaye lo ukuthi nginenye i-boyfriend, ngikuzwa ngaye. USiphiwe nje mina umuntu wami kuphela. Ukuthathaphi wena ukuthi wazi enye i-boyfriend yakhe? Indaba yena uma bese bona abantu aqamba phansi athi nje yena uthandana noSiphiwe kuphela. Khona enye i-boyfriend yakhe, ambube igama lakhe ngiyayikhohlwa, kodwa nje i-boyfriend yakhe uyayazi yena usibalala, mina ngazi yona-ke ukuthi iyalala na. USiphiwe bengingazi ngampela, bengeke ngisuke nje ngaqoma indoda ngazi kahle ukuthi ithandana nosisi wami. Njengamanje yena ukwazile ukuthi angifihlele ukuthi ungeke ngiqome umuntu ngazi kahle uthandana noba. Yonke le nto le ingibuyisela esinye isithombe. Ngabe mhlawumbe uSiphiwe usebenzaphi? Usebenzaphi? Uyasebenza uSiphiwe? USiphiwe usebenza kahle impela, usebenza ka-Transnet, yonke into nje. Ngicabanga ukuthi naye mhlawumbe lo sisi ulola khona lokho ngoba for sure akamthandi uSiphiwe ngoba unayo indoda yakhe, njengoba ngisho unendoda alala nayo. Abathandana nje ngendlela e-right. Ngabe unangaki iminyaka sisi? I'm 25 years old. Indoda yakhe inangaki uSiphiwe? USiphiwe unangaki iminyaka? Angimazi uSiphiwe unangaki, into engakaze angitshela. Kanjani umuntu ungamazi? Unangaki uSiphiwe? Angibuzanga minyaka mina. Unangaki uSiphiwe? Wavele waqoma nje indoda ungayibuzi nje iminyaka. Uyaqoma nje awazi. Uyathanda nje. Kumayelana nani yonke leyo nto mina uthi kumele ngazi yonke iminyaka, kumayelana nani? Iminyaka iminyaka kuye kuthiwa love is no age. Kusuke kushiwo leyo nto ukuthi ungathi uma ushelwa bese uyaqala sisi lokhu ubuzana neminyaka. Wena unangaki uSiphiwe? Uyabuza ubhuti uSiphiwe unangaki? Since wena 25. Mina ngina 27 bhuti wami. Ngimdala kunawe sisi. Ngiyaxwaya manje mase ngibuza uSiphiwe ukuthi baneminyaka, uSiphiwe angimazi ngampela uneminyaka mhlawumbe sontanga. Kodwa ubuka emdadlana kunami. Nangomsebenzi awenzayo ke ukhombisa ukuthi ubhuti lo mdala. Ngabe mhlawumbe uyakunikeza imali? Njengoba ngisho bhuti wami uyanginikeza girlfriend allowance, uyakwazi ngisho ukondla ingane yami. Umama la uyazama ngazo zonke iy'ndlela ngoba engithembisile ukuthi yonke into uzoyenza. Ngoba uthi nisathandane kanye inyanga eyodwa, unesho kangakanani ukuthi bengakudobi nge-girlfriend allowance asakunike yona? Yilapho la ngibe ngilahleke khona ukuthi mhlawumbe uyangidoba, kodwa kwamanje angiboni ukuthi uyangidoba, usiphiwe yonke into. Anokuthi mhlawumbe usiphiwe uhola kanye ngenyanga, kodwa selokhu saqala ukuthandana ebezama ngazo zonke iy'ndlela ukuthi ngesonto anginikeze imali, ngesonto anginikeze imali. Sekunika kangaki ngoba uthi nawe manje nithandana, ukunika kangaki? Usenginikeze kawu-3. Sisi wami, wena ngoba seninawane uyayithola le mali ayitholayo? Yebo, ngiyayithola leyo mali leyo. Uthola malini? Allowance yami it's 500. Wena ukunika malini uSiphiwe imali? Aze wa-happy ukuthi unikeza 500, nanginikeza 500. Uyazama yonke indlela cause uyazi ukuthi nami kumele ngibe right, ngithole ama-cosmetic, ngithole izinto ey-right. Nomntwana wami kumele athole ama-pampers. Cabanga i-pampers liyimalini sisi wami? Usungangitshela nje ukuthi unikeza 500 uyakudoba. Hayi ukuthi uyakudoba, udlala ngawe. Hayi shuthi mina-ke isilima. Uyisilima sisi. Njengoba bengisho ukuthi uyisilima. Wayibhejela indoda ungaze ungitshela uthandana noSiphiwe, uSiphiwe wazi mina. Wena ngabe mhlambe lo Siphiwe usu-desperate ngaleyo ndlela ukuthi ngeke umyeke uze usisi wakhe ekhala kangaka? Mina angikho desperate. Kodwa uSiphiwe ngoba ngiyamthanda kwamanje futhi Ukhombisa angikakazomnyeka. Ukhombisa kona ukuba Angikakazomnyeka, kukhombisa ukuba desperate. Siphiwe ungenza yonke into, ngiyamthanda. Nangu usisi wakho lo bukeke phansi wena ngathi uphezulu like uyakhuluma aku-affect lokho. Amaqhinga, amaqhinga onke lawo. Asisiye nje sidinga ukuthi abize yonke lento. Amaqhinga. Sile lo, ngiyamazi mina ngikhulile nakekho nje. Usengakhula, usengathula nje azenze msulwa la abantu azamdaya ukuthi hawu Nkosi yami dlela indoda. Ayikho loo nto uye lo. Oyixoki. Ebengangitsheli ngani sonke lesikhathi ukuthi yena uthandana noSiphiwe. Mina bengimqome nisekulethi manje. Ngabe uyasazi status sikaSiphiwe? Ah, status besingasabuzani kodwa besaplanile ukuthi kumele sihambe siyobona udokotela. Ngabe uyasazi status sikaSiphiwe? Yebo, ngiyasazi status sakhe. Ukakukhipha nje kodwa nje mhlawumbe ukhombisa ukuthi nje khona ugcobho wothando la kuwena. Mina uSiphiwe uyangikhipha mina ungathi ungalotuzi ungathi nje usingalamalaphukeni lawa nje mina uSiphiwe uyangenzela yonke into mina sisi. Yazi ukuthi umuntu sisi umuntu mayinaka indoda. Yazi umuntu yazi indoda uma ukuthi iyakwazi ukuthi ikunakekele ikunikeze yonke into ikwazi ukuthi unangane yakho ukhombisa nje lolo thanda lo. Ungangitsheli. Lokhu ukhuluma ngehuggies. So Nkosi yami, kanti soko yini sisi wami? Hayi bo sisi wami, ngizibona ukuthi angazi yini. Ngoba uwena vele osuke ugqokisa umntanami lapha yonke into uwena osuke uyenzela uthi ngihlala nawe siza kusho ukuthi yonke into usuzoyazi. Ungicabangeli ngoba uyazi ukuthi uthi lontuzana usiphiwe ngabreak oyena. Ungangicabangeli konke lokho okwenzayo kumina. Mina ukuthi wabreak usiphiwe ngizwa ngawe njengamanje. Wena ungacabangeli ngizwa ngawe angikwazi ngoba ngisho ukuthi wena ngiyakwazi ukuthi khona indoda yakho lekulalayo. Usiphiwe bengingazi ngampela bengeke ngisuke nje ngivele ngisuke ngiyogqoma indoda yasisi wami ngazi kahle ukuthi yonke into uthandana nayo yonke into uyenzela uyena bengeke ngikwazi ukuthi ngenze leyo nto mina. Amanga la ungoba uyazi. Angisona isifebe mina nkosi yami sisi wami angisona nje isifebe. Usiphiwe uyena owangibreak uvirgin bami wazi kahle. Ngizwa ngako ba break uvirgin yonke into ezoyilungisa usifisa. Ingoba uyabatshwa nje sisi wami. Oh kubatshwa konke lokho. Batshwa. Khona nje uzongitshela ukuthi nje indoda yakho indoda yakho indoda yakho uyazi nje kodwa ukuthi nje leyo ndoda izothenga umuzi ukuthi mina nendodana yami sibe nophahla. Uyabona ukuthi sidlala ngayo nto le amanga lawo. Ayikho loo nto. Usiphiwe ngeke asuka ngitshela. Noma bengakuthandisisi nje noma bengakuthandisisi waqala wabatshela kubaba. So kuyindoda yami manje. Ubaba ngeke ngabatshela nawe uyalwazi lonke udaba ukuthi ayikho into engiyaziyo la. Angiyithandi lento yakho sisi wami ukuthi njalo uma bulokhu uyokhuluma indaba baba ngoba uyazi lo ndaba baba kangasiyona inhloso yami. Kwakuyinhloso inhloso yami. Usiphiwe uzongitshela ukuthi indoda yakho usiphiwe mina kaze angitshela indoda yakho nje manje futhi ngisaphinda usiphiwe kaze angitshela indoda yakho. Ngizwa ngawe ukuthi indoda yakho. Uyazi yini ehlulayo ukuthi uphume kuyena ngoba manje ngikutshela ukuthi bakubreak kancane virgin bakho ngoba namanje kwaqaqeki la mhlawumbe kumele aqanga phansi akubreak lapho umoto igazi sekubreak noma uzongitshela ukuthi wabreak usiphiwe usiphiwe ngamsukela usiphiwe ezolenza lonke udaba usiphiwe usebenza kahle yonke into ezoyilungisa ukuthi lama usabreak uyena alethe umqhokiso kama ma uthi uyakwazi uyintombi mhlawumbe wafika nje nawe usuvele izikhavovo usuvulekile la Khona lokho ngikubuka nje lokho alobukwayo ephuma ukuyogeza lokho alobuka ukuthi i-client yakhe i-client yakhe injani ngoba kumele nje wena kwenze lento akwenzayo ngoba nawe unesifiso sokuthi lento le yenzeke. Even namanje ngithi ngiyazama ukuphila ngalento eyenziwa ubaba ngiyazama ukuphila umama wathi wathi umama le ndaba ayiphele lapho ukuthi ubaba kwenzakaleni kodwa wena uyaqhamuka uzoyivusa ngenxa yendoda ngenxa yendoda uzongitshela ukuthi wena indoda yakho indoda yakho uSiphiwe uSiphiwe uzeyilungisa yonke into alethe umqhoyiso kama lapha ekhaya uSiphiwe ngendlela anobuntu ngakhona kangangokuthi uzokondla ingane angayazi ukuthi yenziwa kanjani ingane yaqhamuka nje sidididi nje nakhona ngiyitholisa ubaba wami ongizalayo angiyithandi lento yakho ukuthi njalo uma lokhu ukhuluma kancane kancane ubaba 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 ngabatsha kubaba ngoba uyazi isimo sami ngangibhekene naso kangaso sona isimo sasi-right ngikhala imihla namalanga imini nobusuku ngikutshela ukuthi ubaba kwenzakaleni kwenzakaleni wabuka ungidabukela njengamanje akaze ungitshele ukuthi usiphiwe indoda yakho ngizwa ngawe njengamanje nakhona ngoba nakho usubiza abantu ayikho le ayikho right lonto yenza sisi wami ayikho right angiyithandi lento yakho uthi njalo lokhu mention ubaba mention ubaba ukuthi indoda yakho asiyishere ke sisi sizawushera uzofaka ukuthi naye nobaba wena ngeke ngiyenze leyo nto leyo udoti ngokusuke ngenze kuwena ngivele kushaye manje phela ukuthi umdala awuzame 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 sisi wami awuzame phela ukuthi ngimdala ngitshela ngosimba wena ima sisi uthi wayibuka i-trunk kababa wakho Lo wayibuka ubaba njalo ephuma ukuyogeza. Ah, eh, eh, eh. Ubaba kumele izinto leyo kumele. Ubhuti wayibona nga wayibona ngani ukuthi ngikwi-trunk kababa lo? Waze wayethini masebuke wayethini masebuka i-trunk kababa? Yes, lo wayibuka ubaba egqoka i-trunk. Athi iyampintsha iyampintsha ngisho egqoka amajini athi nje ubaba uyasese iyampintsha seyampintsha. Wakhombisa kona umhalelo. Lo noma wayikhova lo. Yonke lento imayelana nani sisi wami? Imayelana nani? Ngicela ungaziselokho ukuthi imayelana nani. Ngenxa yomfana nje sengathi uzokhipha Usho imfihlo kahle ukuthi zasekhaya. umfana, Into indoda yami, yokuqala indoda ubaba mina yami, ubaba bengingasambuki umuntu kanjalo wami. ubaba bese ngimbona njengobaba ngoba yonke into Wangakhombisi ukumbona i-justice njengobaba. ngayithola umama wawenza yonke into wahlela yonke into athi lento ayigcine la. Since yonke into bisilungisiwe, kwafaka yonke into kwathi umama igcinela njengamanje lokhu uyivusa ngenxa losiphiwe wakhona. Ngeke ngayivusi, ngeke ngayivusi ngoba uzocasha ngendoda yami. Wonke lamanyala owuwenza nje uzowacosha manje ngendoda yami. Into engizenza manje bhuti amncane ngivele ngimnyeke uSiphiwe angazi noma uzokuvuma yena Kuyosiza lokho. kona lokhu ukuthi umyeke. Angazi noma yena uzokuvuma lokho ngoba phela Kuyosiza shuthi kona lokho koxabana ukuthi uzalo phela la. Koxabana ugazi ngenxa yomfana. Kuyokusebenzela And futhi sisi ngivela wami. nemfihlo ebengithi sengihilile kuzona yonke into yami isi-right. Ngoba nje ngeke iphele futhi ukufihleka uma usakuzoqhubeka wenze kanje. Umuntu uzalwa Uyabona uyabona ukuthi uzodla ushevu ngempela. Umuntu uzalwa nesibozi sengane la. Into engicikayo Mina ngibona ngathi akaze uwena angazise kude lokho. la. Akaze Mina ngibona angazise ngathi lokho uwena mina isibozi. ukube ngangazi ukuthi yonke lento ngani wami yonke into ube ethi sengathi ekhaya yonke into i-right. Ethi sengathi yonke into i-right akakhombisa ukuthi ukwatile lo muntu Ingoba udiniwe. sengikhombisile ukuthi sengikhathele Siyaphambana wena. ekhishini siyaphambana ekhishini yonke into nje seswami uright yonke into okay uright ekuseni siyavuka siyabikela. Akukho bengakhombisi lutho njengamanje uzobiza abantu uzongitshela ukuthi ngimdlela indoda kanjani manje uSiphiwe ngazi ukuthi uthandana nami uSiphiwe mina bezongitshela ukuthi yenzana noba ngangokuthi wakwazi ukuthi angitshele ukuthi yena ebethandana noba ebengathandani noba ngizwa ngayo ukuthi yena use wakathandana uthandana noSiphiwe Ngabe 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 mhlawumbe senilale kangaka. mina noSiphiwe sinisathandana salale angazi Awusazi hayi okay hey awusazi kushuthi mhlawumbe akubaleki. Hey sisi wami ngeke ngikubuze lo mbuzo manje ima-ke khona la mhlawumbe osebenza khona. Angisebenzi ngiyafunda. Wena khona la usebenza khona. Mina ngisebenzi njengamanje ngisagada ingane. Umahlalela nje. Ushika nela. Okwamahlalela kungena phi kungena phi? Okusala uSiphiwe uyangenza ngibuke sathi ngiyasebenza ngenxa yokuthi yonke into Ngani? uya Ngani? Okay yazini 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 yabona yonke lento le babukeli beVumani Film asivele siqede sifonele uSiphiwe ngizocela nje ungifakele inamba la ubani uzongifakela inamba. Cela yena usisi. Ngifakele inamba sisi. Yonke indlela idlula la, yonke indlela idlula la. Hayi kuyozwakala siyamfonela babukeli beVumani Film. Sekuyisikhathi lesi sokuthi sifone. Masifona la kuzocaca ukuthi kahle kahle yiphi eyi-original, yiphi eyi-fake. Uyabona? Yiphi edliwayo, yiphi ewinayo. Kunzima kulomhlaba lo konke okwenzakalayo ukunxeba uthando imali kugcina sekuxabanisa kuhlukanisa imindeni kubuyisa uqhekeko abanye babulalana badubulana bagwazana bathelana ngamanzi ashisayo abanye bafakana emajele ngenxa yothando nemali. Hello. Uyaphila bhuti, sawubona kunjani? Ku-right, ku-right, khavasi. Ku-right. Ukhuluma noVumani la from iVumani Films. Angazi noma singakhuluma bhuti. Hayi, singakhuluma. Ngikhuluma noSiphiwe. Yeah, ukhuluma noSiphiwe mfethu. Yebo, hayi nginolondi la ompofu ngebala ngibe no-Andiswa. Ngazi ukuthi uLondi naye ufuna ukuthi balwe no-Andiswa yabo. Bayalwa kahle kahle ulwandle wena wabona ulwandle maludiniwe. Wena wabona umlilo ovutha amalangabi. So ke into eyenzakalayo la bayalwa labantu laba babanga kahle kahle bafo. Ngabe uyilamule nje la kahle kahle ubani umthandayo? Hayi bafo lokho ngeke ngikuveze ngibathanda bonke labo bantu yabona. Angizwanga bafo. Hayi ngibathanda boyi-two bafo akekho engingamkhetha. Oh uyazi ukuthi hayi bafo awuphinde uthi ubathanda bobabili. Ya ngibathanda boyi-two bhuti. Ukahle kahle ufuna isithembu bafo. Ngeke uyibeke kanjalo phela bafo yabona. Kodwa nje khona ngibathanda boyi-two. Okay, yabo ngoba ngikhuluma nawe bafo ngikufaka ku loudspeaker bayakuzwa la uyabona. And sibuke izwe lonke. So manje ingakho bafuna ukucaciseleka cause uma ukuthi awucacisi bafo bazolokhu bakwebhana. One day kungasa omunye efakele omunye upoison endlini eyodwa uyabona. Eish ngiyakuzwa baba. Futhi ukukhuluma kwakho bafo kokusiza ngoba manje kuze bangabulalani. Kanti iqiniso noma libuhlungu kuye kube mnandi ukuthi liyavela noma ngabe libuhlungu kangakanani. So bafo namanje ngisabuza futhi okwesithathu. And futhi umuntu mangafa umuntu egameni lakho nayi video umhlaba wonke uyayibona, igazi labo liyobuzwa ezandleni zakho. So umzali, abazali, ngoba ngithi bazali umzali oyedwa, banayo ilungelo lokuthi bakuvulele icala, angithi uyakwazi lokho? Hayi, ngiyakwazi baba. So ngiyakubuza futhi, ngabe ubathanda bobabili mfowethu, uthanda bani kahle kahle? Noma ulinde kuze kuchitheke igazi? Eish bafo, uma usukhuluma ngegazi kahle kahle mfowethu, umuntu engimthandayo u-Andiswa. Hawu Londi mfethu, hayi. Angeke ngisho ukuthi into e-serious kakhulu ngoba phela unengane, uba wengane angasabuya noma yinini bafo, yayibona into ekanjalo. Into ethi ayibe kanjalo nje. Uyabazi abantu abaney'ngane mfethu. Umuntu masefuna ukubuyela noma wengane, angasho ukuthi ingane bathi ayifuni ukuzoyenzelana ekhaya bese iyabuya, yayibona into ekanjalo. Kanti u-Andiswa cishe abe right ngoba akanayo ingane, yabona. Lapha bengishaya ngoba bengibhorekile nje, nawe uyawazi amajita. Yaba. Hey bafo, mhlambe khona ufuna ukudlulisa kubona belalela? Eish. Hayi bafo, akukho kwamanje yabo, kodwa nje ngizozama ukubafonela bayi-2. Kodwa ningaxovi madoda imizi yabantu, ngoba abantu bazobulalana ngenxa yenu. Eish. Hayi. Hayi, ukuba amajita nawe uyakwazi mfethu ukuba umjita into ekanjalo yabo. Shuthi ke hayi iphutha lilungisa ngithi yabo into ekanjalo. Hayi kulungile bafo, as long as sebayizwela ukuthi ubani kahle kahle oyi straight. Hayi no, akunankinga bafo. Siyabonga mfowethu. Alright, kubonga mina. Hayi. Londi uyazwela? Phelelwa amazwi. Sengikhulume kangaka ngithi indoda iyangithanda, ingenzela yonke into. Kodwa ekugcineni kuzophethakala kanje. Akukho nami engingakusho njengamanje. Since lo muntu ese-choose ukuthi uthanda yena u-Andiswa, mina akukho-ke engingakusho njengamanje. Ungiphoxile. Bengithi sengimtholile umaqondana, umuntu ozongithanda, anginakekele, anginikeze yonke into engiyicabangayo emhlabeni. Uzongenza kanje. Akusekho nami engizokusho bhuti wami, ngiphelelwa amazwi. Ngiyabonga. Sisi, ufila kanjani uma ubona usisi wakhe ekhala kanje? Hayi, angifuni ukuqamba amanga shem. Ngeke ngisho ukuthi ngiphatheke kambi, ngiphathe kunalokho nje ngijabule ngoba umfana umtshelile into ekumele amtshele yona. Bekhombisa kona into engitshela yona ukuthi bekhombisa kona ukubathwa, ubebathwa. Hayi into engizothi ngiyamdabukela yona, ngimdabukeli nje. Phela nje yena akaphume kuyena nje kodwa ngimtshela nje. Ayikho enye into futhi engizoyisho, ngiyabonga. Hey South Africa, niyabona ukuthi kunjani, usisi uyiwina, usukhethiwe and usisi wakho ukhala ngaphansi. Siyabonga ukuthi uze front, ngoba kuba uzanga ngabe usisi wakho bezoqhubeka abe isilima. Hayi ngempela futhi ngizoyimela futhi isilima, hayi yena isilima, ngizoyimela nje isilima la.